uNkulunkulu akakulonde ubusise igama kuPastor Wayne Italian Flick obeleni ufanele sicela kuwena ukuthi inamba since kusona election ya 5 ntambama kuphela. Sibheka ke la Nkosinathi Richard Mutho 786. Kodwa ke before singena kuphupho lakhe awungathaphi uyangifonela. Uthi ke sawubona Pastor Wayne ngisacela ukubuza ngabe ngikuchazana uphupha ukheza empophomeni. Amanzi emahle hlaphezulu. Amanzi hlaphezulu entabeni ecwebile. Number 1, he was showering at a waterfall. So number 1 ngokuqondile kumaphupha usemfuleni kuwupha oluhluma ukuthi usempophomeni ngoba lokhu kungathi lingenzeka uzoba nenhlanhla uphinde ubusiswe ngempumelelo. uHezekiel 34:26 ngiyakuzenza zona nezindawo ezizungeze intaba yami zibe yisibusiso ngehlisa imvula ngesikhathi sayo ibe yihlambi zesibusiso. Number 2 ngokwenkolo uma uphupha usemfuleni kuwupha oluhluma ukuthi usempophomeni. Lokhu kungakhomba ukuthi kungenzeka kuzodingeka uphenduke usindiswe futhi ulahle izono amanyala nezilingiso. uIsaya 1:16 gezani lihlanzeke lisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami iyeke ukwenza okubi. 3 ngokwesintu uma uphupha usemfuleni kuwupha oluhle uma usempophomeni. Kusho ukuthi kungenzeka isidala esikwembethe sidinga ukuthi usukume uvakashele impophoma usigeze usihlambulule. 4 kuyenzeka uma uphupha usemfuleni sithele njengophawu oluhle uma ukuthi usempophomeni lungasho ukuthi kungenzeka ungumuntu kamoya ukweleta impophoma futhi kudingeka uhlale uvakashela impophoma. Siyabonga. Siwe ni pasi na matulu, kuleka uyu Jesu.